Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo igama lami ngingusithambiso ngikwaKandlozi. Ngicela amaqala uvashele channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngamukele ohlelweni. Wembukeli kudutshulwe kwabulawa ngesihluku umvikeli womphakathi obuye abe community patrol ngemvula ezinhlamvu adushelele emotweni yakhe ngomgqibelo wemini ezolisha esifundazweni saKwaZulu-Natali. Kubeka ukuthi umhlalo wasensingeni ushayele ucingo inkampani yonogada ezimele kwi-Reaction Unit of South Africa ngesikhathi zangopast 10 ebusuku emva kokudutshulwa komlisa bomqapho umphakathi ngemvula yezinhlamvu. Ilunga lomndeni lilandisa bezindaba lithe umuva beneminyaka engu-58 obudala ubephuma emzini wakhe ngemoto uhlobo lwe-Toyota Corolla okuyolandozwa kwabasebenzisana nabo ukuvikela umphakathi okuyilapho khona imoto yakhe evulelwe khona ngemvula yezinhlamvu wazoshonela khona lapho endaweni yesigameko. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje.